Indoda nendoda iney'nqumo zawo, nami ezami iy'nqumo zehlukile. Kukuwena ukuthi angijoyina, ungijoyine. Uma uhambisana nami, dankie. Uma ungahambisani nami, fuck off. Sikhathele manje ukuthi silwe ngempela, silwe nabantu abakude. Kwesinye isikhathi kanti sibulawa abantu abaseduzane. Abantu abakude siyadinga ukulwa nabo uma beme endleleni yethu, kodwa singakhohlwa futhi nayilaba laba seduzane. Uyabona mfowethu, ngizokutshela nje, njengamanje sinenkinga yokuthukwa kweyikhulu, ukuthukwa kwabaholi, ukuthukwa kwamakhosi, ukuthukwa kwabantu abanegama emphakathini elikhulu abahlonishwayo, bathukwa ngabantu abakhuluma isiZulu. Wakwalubona iNigeria kuthuka isilo? Walubona iNigeria lihlekisa ngesitela? Walubona iNigeria lithuka uShembe? Yizona nkinga zilezo ke ngikhuluma ngazo mina ngingumthandeni. Amazwi ami lawo njengendoda, indoda nendoda iney'nqumo zawo, nami ezami iy'nqumo zehlukile. Kukuwena ukuthi angijoyina, ungijoyine. Uma uhambisana nami, dankie. Uma ungahambisani nami, fuck off. Esangeni sibona nzima. Hey. Ngifuna album ngoba nibangaka. Ngifuna album. Ngifuna ni? Ngifuna ni? Album. Okay. Sinemashini mashi. Sineyinkinga thina. Awusimele kancane. Awusimele kancane masikhova. Simele kancane sikhova, sibhizi. Mthembu busy manje. Sinaxoshile makwela kwela. Sinaxoshile makwela kwela. Okay. Abahambe. Abahambe. Akanithi Zulu. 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 Ngaphambi kokuba ngivalelise, ngicela ukushela nawo umlayezo umuntu obalulekile. Ngicela ukuthi nizihlolisise emakhaya. Wonke umuntu unesitha somndeni wakhe, wonke umuntu unesitha sakhe. Isitha sakho igwele kuwena njalo, ahlale kumhla ka-30 esitheni sakho usixoshe. Mina njengami nje umthandeni, one man, one man standing, anginaso isikhathi sokujaha amazayizayi kunomakhelwane bami lapha eShowe, lapha eNquthu, lapha eMangeni, lapha eJozini, abangangifuni, abathatha ifoni bebhekise kubo, bekhuluma into ebhedayo, belimaze, bethela inhlabathi ephalishini ezinye iy'ngane la. Ngibe nokuxosha amazayizayi, izayizayi lami isitha sami, kuyo isitha sami izayizayi. Hlale ngumhla ka-30 kimi album ngizomnikeza manje, kodwa hambani noxosha izitha zenu, hambani noxosha izitha zasemakini, abathakathi, abathakathi emakini. Ngiwona amakwelekweleke lawo, umuntu ophazamisa ematekisini, noma kwelekwele lakho la ebhizinisini lakho, noma kwelekwele lakho laxosha lona uma ufana nami. Kodwa uma ungafani nami, hamba emgaqweni uqimbi, uxosha amakwelekwele. Mina ngixosha izitha zami. Bye bye.